Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Ngithanda iqiniso lakhe nje, yazi loya muntu, umuntu ongazi ngisho nokuqamba amanga. Unenhliziyo emnene loya muntu. Angathi ingane. Inhliziyo emnene mbhema ngifuna ungasho. Hayi kodwa imnene kakhulu phela uma umdala nje, mase umdala khona lokho nje okwazi ukuthi umdala. Wematha, loya mfazi unokulunga kokudalwa. Hayi hayi ukubhedayo kodwa phela amakhona amanga amasibisa angabulali, amanga akhayo. Cha. Loyana umbuka emehlweni nje uqamba amanga kumantanzi manje. Hayibo. Hayibo. Awuphume nawe phela lampema izulu manje liyaqala manje. Funa nokuhamba nami Hey ngeke la. wematha ngithanjelwe isisu uhlobo olumangasawula. Angazi noma le mfino besidla izolo yini. Esakho si right. Hayibo imfino ayingiphathisi mina ngesisu. Hlezi Ayi mina ngidla nje inako nje imfino. ukuthi kuyingishintshela imfino angiyazi indaba yayo ithini. Imbuya. Lapho ngiyithandana. Futhi uzame lokho eyipinashi akuhluki yini ngoba phela bekuyimbuya leyana. Hayibo angiyazi nami nje noma into ehlaza nje ngoba kwesinye isikhathi noma ngidlile ikabishi nginako nje ukuthi ngathi siyathambathamba. Yaphambana kwakho ngoba phela into ezihlaza izona eziphilisayo. Angisazi nami kufanele ngenze njani. Phuma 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 nali toilet lakho liyacwebezela uzoshaya imbani. Sesinano BP. Hey, Uyisaphi manje sisho? hayi angifuni uma ngabe nginethe inethi la. Ngisiyabona uma nginetha la iyangena imvula la phezulu. Bese liyanethwa. Kanjalo. Eh. Hayi ke mbeni. Benzani lapha bathi uthani imithwalo emingaka? Yikho. Maye. Sebeqalile abafazi. Oh istokfela. Ewe. Oh khona into abasahlukanisa namanje. Wematha. Eh. Sisakhuluma into yazicishe ngakhohlwa. Kodwa Bengisathi ngizoya lapha kuwena ngiyoboleka ibhala. ibhalelani? Lokuthusa phela nathi siyahlukanisa kusasa. Nihlukanisa nathi nihlukanisile nje istokfela senkukhu. Ayisokudla sisi, esokudla. Awu kahle bona. Kanti zingaki istokfela odlala? Ngiyazidlala nje istokfela nginamkhawuko futhi ngenze ngiyeke. Ufuna ibhala lokuyothutha kanti ukudla okungakanani lokhu? Kuningi ukudla engikuthuthayo phela siyahlukanisa mhlawumbe ama-rice awu-5 Ah. impuphu ezimbili kanjalo oshukela. Wena Mina ngiye uzofana. ngithi lokho okungaboleki ngikuthathe kube kuningana kunalokho Ah. okubolayo. Yabona nje impuphu nje ngithathe ezimbili ngoba ngenzela ukuthi nje ngase ngithathe o-5 litre abawu-2 bamafutha bese kuba izinsipho-ke yabona yonke leyo nto leyo leyo amasuphu konke lokho. We uzolayisha ke ntombi ngoba into eyisicefe nje manje liyashisa. Uyacabanga uthutha ngebhala? Thutha ngebhala. Ngizokwenza njani mbhemu? Ayikho into engizokwenza. Hayi kodwa ngeke kube nankinga se fresh lela lakwami liyathuthisa kahle. Phela lami lavele labulala abafana abakhala ave bake bangicika. Hayi kodwa laselidala lela lakho lathi noma uthi usukuthi gucu lo uzothutha kahle nje Hayi kuboleka laselidala lona. Hayi. Ngiyabonga mbhemu. Isicefe nje sobusika silana. Ayi. Cela luhwebha kimi ngoba mali naline. Wemasibisi. Masibisi. Hawu kanti yini bakwethu? Kazi ngize ngiyathiwa ngithi usungishiyile. Ngishiya uma uyaphi? Uhlaleleni usuthatha isikhathi singaka nje ungahambi? Angizwa. Ngithi phela uyeza lapha kwami ngihleli mina ngilindile phela ngithi uyadlula uyadlula hayi sengithi angiza nginyuke ngize la kwakho. Yini uzoshoyisa imoto? Ulinde ba? Ngilinde wena. Ungilinda nani? Siyahamba nje. Awusahambi. Bese yakho nje matha. Bese yaphi? Ungazenzi isilima. Cha na ngikhumbuza phela mina ngazi ukuthi ngesitokfeleni. Manje umuntu siyahamba ngazi ukuthi ukhuluma. Eh, namanje uthi idwayini waphela kade sikhuluma izolo ntambama, usuthi idwayini wena manje. Besikhuluma nezolo ntambama. Uyabona wena. Izolo ngiboleke ibhala ngibolekanga wena ngikwazi ukuthi manje ukhuluma ngani. Eh, ngikhuluma ngalonto nje, uthe uyohlukanisa namhlanje angithi. Eh ngase ngiboleka ibhala. Eh, neke sesiyahamba kasihambeni ke. Siphelele into Imali uma zakho. ngiboleka ibhala sengiboleka nawe. Uzohamba wedwa, Eh ngizohamba ngedwa. uyohlukanisa istokfela. Ukudla Ngiyaqala. kwestokfela. Kuba kuningi ukudla kwestokfela. Uzohamba kanjani? wena? Ngiyaqala yini ukudlela isitokfela? Awuqali phela kodwa ayifani istokfela. Lesi namhlanje athi uthe sokudla. Ukudla phela kuba kuningi, kuba khona izimpuphu, kuba khona ama rice, kube khona oshukela, kube khona ama yonke lonto uzoyithola kanjani uwedwa? Uphezu kwani makatha? Ngiphezu komhlabathi, ngihamba nawe selotujane sestokfeleni. Awuhambi nami. Angihambi nawe. Uye ke Awudlala la. isitokfela lapha. Kuyabafazi abadlala isitokfela wena uyaphi? Ayithi isho yonke lonto. Futhi mina ngisiza wena Masibisi. Awungangisizi sisi angilifuni usizo. Cha lakho. ngisiza wena. Ngiyalibonga. Estokfeleni mawuya estokfeleni nje salolu uhlobo awuhambi wena. Ngilalele phela ngiyangithanda usizo lwakho ngiyalibonga yeso. Ngisho Ngoba lokho. ngiyalazi ukuthi linogcobho, linondonakele, linomkhuba phakathi ngiyalibonga. Kanti akunagcobho akunandonakela uzongibonga egcineni kosuku. Angifune kwakho ukubonga kodwa yini Abigail afuna isicefa yini? Soze sisho izimoto kanti yini na? Hayi bo, Hawu, ngiyazi ngoba phela njengamanje ukuthi nje uhamba ngayo. cha lalela. Yabo njengoba ngiphethe la. Ngizosiza wena wena uzobe usungibonga ekugcineni. Uphetheni la? Ngiphethe konke nomphako lana. Sofike sidle lapha sihlale. Akusiyona imfino. Eh. Izinkozane zozitholelana. Amasemishi. Userious yini? Hawu, ngiyadla. Angithi ngiyabona ngigqokele njengamanje. Yini eshodayo lana? Esitokfeleni kuyahlalwa sisi. Kuhlala usuku lonke besaba bebeka bebhaceka bebhaceka. Shiyeka lokho kulidla Usufundisa ishaka. mina ngesitokfela ukuba wena uyazi lokho ngabe udlala isitokfela sakho. Kusake kuhlalwe la, kuke kuhlalwe nje lapha kusalwe ndiloli. Ezoletha ukudla kuhlalwe nje, kuhlalwe. Lifikile lokhu kuqalwe phansi kwabiwe kubangwe. Yabo, uzoze ulambe. Yonke lento ngitshela Nasi nesigubhu samanzi, we silima nasi nesigubhu Siyadla samanzi. lapha sihlale phansi sithenge oshwama lapha sithenge Yeka indaba ama-booster oshwama, lapha umosha sibuyise imali amandla. Sithenge amaKentucky sihlale phansi sidle, sithenge othuli sabafazi, sithenge i-olofu bezinkwa sidle. I-Kentucky Siyadla phela yani. imali yethu leyana. Hayi umfazi Wena onjani uzobe usowuhleli phi ngaleso sikhathi? Chabo, chabo. Umfazi onjani hambe ethenga amaKentucky emadrobheni, umfazi uphuma Onjengami. nokudla kwakhe. Umfazi onjengami. Namhlanje awuyenzi lonto. Ngiphethe konke la nebhuku. Uyabona impilo nto nje, nali ibhuku yami encane. Yeyi uyayiphatha impilo yami Abigail uyezwa yini? Ngiyobhala phansi Yeyi yonke into. uyayiphatha impilo yami. Uyayizwa sisi? Hayi Ya. ungiphethe yezwa. Ngisiza wena, abafazi basile abafazi Ngizwa balapha ngawe, esitokfeleni. yazi ukuthi ngiphilela wena. Kubuhlungu njengoba ngikusiza. Angikufuni usizo lwakho. Futhi yabona masibisi uyongikhohlwa ufile. Uyongikhohlwa ufile ngoba ngelinye ilanga ngiyobe ngingasekho la. Uyobe umthatha apha makhelwane onjengami. Hayi ungiphethe. Owaziyo sisi. ukuthi uma wesitokfeleni kufanele uphathe akuphathele ibhuku kanje. Lalela. Sifike sibhale phansi yonke into sibale ukuthi ama-mayonnaise kufanele abawu-5 abawu-5. Ama-rice mewu-4 awu-4 onke. Ujeje unhlenhle. Ngoba bala abafazi Ngoba bala uzwe izolo ngibala lapha usuyazi ke manje ukuthi namama yini osawu5. Eh eh phela. Fanele senze isiqiniseko. Hayi lento yakho lokhu uphuphuzela lokhu uhamba ufifiyela nezibuko zakho wena ubungaboni phela. uhambe Angiqali ukudlala ufifiyela. isitokfela, ngiyaqala ukudlala isitokfela ngifake Shuthi ibuko. bahlezi bekurobha bekurobha ke phela. Lalela ungazongensilima uhlala udla mama unosami lana. Yabona wena asilungisane lana ke ngaphambi basambe. Ngiyavuma ngoba vele ngiyazi uzoba ngale minci zakho kushona Asixoxe ilanga. endleleni yonke lonto sihamba. Kulungileke. Ngifuna ukuthi ke kuwena asivumelane ukuthi ngizokwenza lento engizoyenza awuzuphinde ungimangele isicefe. Yini uzonza uzonzani manje? Ngizokunikeza irice, Eh. ngizokunikeza amafutha. Ngizokunikeza u3 kg wemayonnaise namasuphu nensipho yokuwasha nezintwana ezincane. Ungangibangeli isidini emveni kwaloko siyezwana ngithi? Ayibo mina bengabheke lutho. Bengithi Ungabheke- ngiyakusiza. Kodwa ngoba uzonginikeza lokho mhlawumbe usungafaka nebeef. Ayikho Okay, inyama. ngikuyeke konke lokho nginikeza ibeef. Hawu ukekelani manje? Hawu angithi usuyazisholo. Sewusesitolo usuyathenga. Ngiyibhubesi mina ngizovele ngidle inyama yenkomo yodwa nje. Ngoba phela fanele kube kube nezinto ne-rice nani njengoba usho. Uzosithengela phela kanti bozokugroselwa yimina yini ukhisimusi kwakho. Mhobholo ukudla kwesitokfela uma kukhulunywa ngama-rice ama-rice awu-4 uzowenza nama-rice awu-4 uhlala wedwa. Ayifuni wena lonto ungenaphi lapho Hayi, uthi okwahle ngizokwenzani mkhulu. ngakade ngidlala ngemali yami. Asambeni sozishiya imoto. Hayi suka. Umhobholo nje lonto. Lokhu kudla kuyoze Hayi kubole hayi hayi lana. wena unesidina kabi. Cha, Ufuna wena ungafuni unesidina. cha unesicefe ngoba bathi abantwana bekunikeza imali imali uyishaya uyivale ungazenzi into ezenziwa abanye Kodwa abafazi. wena usuzokwenzani ukudla okungaka kwesitokfela Kade usuzokwenzani? ufuna ukuzikilela udlila imali yabafazi usuzodla imali yesitokfela sakho usuzodla ukudla kwami isitokfela. Hayi uyangikhathaza wena. Awulona nje ikhulu kanjani lo muntu?